Mboya Umthatha. Ngiyakubulisa ngegama leNkosi KRISTU waseNazaretha. Amen. Ngiyabulisa ubaba notata nomama abasibandakanya Sunday School Youth ngegama leNkosi KRISTU. Nami sizobulela ukuma phakathi kwale ndawo. Singumntwana omncane, bulela uThixo ngokuthi nami ndakwazi ukufikelela kule ndawo. Ngizofakaza ngekhaya lami, ngibulela abazali abathi banyathele ekhayeni lami. Mama wayekhula kakhulu, kodwa emveni bemfile zange aphinde avuke. UJesu Kristu Inkosi. Nami ngibulela uThixo usathana ukuthi angifikele angihlasele. Sithi ungiyavuya ungakangamboni usathana ezile ezombamba isithi makanqule yena, kodwa uNkulunkulu wakwazi ukuthi angisize ngikwazi ukuhlula. Ngiyabulela kakhulu uThixo ngabazala ngiphe bona ubaba sibane nomama kwizimo ezihlangane nazo, kodwa bahlala benami njalo. Sizobulela impilo, sizobulela nami usindiswa into engayifuni kakhulu. Sizobulela nje ezininzi izinto ngingafuni ukuthi isikhathi ngibulela ukuthi nami ngikwazi ukunyathela iPasika ngekazi. Ngiyethemba ukuthi Inkosi yangigcinile ngizophinde ngikwazi ukufika nangePasika. UJesu Kristu Inkosi. Amen.